Sithanda ukubingelela abalandeli be-channel okhasini lethu esisichaze kulona amaphupho ke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngeke ngichaze ngephupho elifaka isiphethu ukuthi ngabe kusho ukuthini ukuthi uma uthawulele wabusuphupha isiphethu ke ekulaleni kwakho. Bakwethu, igama lami ke nguHlengiwe Sibongo kwaKambotho ke. Namhlanje ngifisa ngathi ngachaza isiphethu ukuthi ngabe sichaza ukuthini uma ngabe kuthiwa wena usibonile ekulaleni kwakho. Uma uphupha isiphethu lonto ibika ukuthi emndenini wakho ophila nawo noma ezihlobeni zakho ophila nazo kungase kube khona amalungu omndeni angase adlule anishiye emhlabeni. Kwenziwa yini ke lokhu uthola ukuthi uma uphuphe isiphethu sisho leyo nto leyo ukuthi kungase kube khona abathize bangase bedlule. Khumbula ke ukuthi umgodi lona isikhathi esiningi uma uphansi nje kanjalo ukusuke umgodi ufaniswa nomnyango lapho abantu bakini bekade bebekwe khona abaphuma ngawo uma beze ekhaya lakho kini. Uma nje uthola ukuthi into enomgodi oyiphuphayo wena isho ukuthi uvuleke umnyango othize wento ethize iqhamuka kubantu abangasekho noma kunenkulumo abantu abangasekho abasuke beyiletha kulelo khaya lenu eniphila kulona. Uma ke umgodi uphuma amanzi kanjalo leyo nto isike ibika izinyembezi ezisuka phansi kubantu abangasekho kuvuleleke umnyango wezinyembezi ngaleso sikhathi, okwenza ukuthi kube yiniki uma kuphuma amanzi kanjalo phansi njengoba ngisho ukuthi kusuke izinyembezi wena ngokubuka kwakho kusuke kwamanzi kodwa lezo zinyembezi lezo suke zamanzi achaza ukuthi kunengxoxo noma kunenkulumo noma inhlambuluko noma inkinga edale ukuthi kube ngabi khona ukuzwana phakathi kwekhaya. Ngaleyo ndlela leyo nto leyo ize iveze isililo egcekeni nina lapha nihlala khona kuzohamba kube khona isililo ke esoba khona ekhaya. Khumbula ke ukuthi futhi amanzi lawo uthi mawaphupha masevela ehlangane nenhlabathi kube udaka osuke uqinisekisa ukuthi leyo nto izoba isifo ngoba udaka nje lulodwa uma ulibona noma uhamba phezulu kwalo kakhulukazi leyo nto isukubika isifo esingase sibe khona. Ngobani? Udaka lolo namanzi njengoba kusuke sekuhlangane inhlabathi ohlanganisa namanzi okwenza ukuthi kube khona inxushunxushu ebekhona mayelana nabantu abaphilayo nabantu abathize nje ngokwasemndenini eniphila kuyo. Leyo nto izigcine ingabe ibe idale inxushunxushu engase ibe nomuntu othize ongagcina esedlula emhlabeni. Ingakho kuthiwa ke isiphethu sisuke sichaza lokho ukuthi kungase kube khona umuntu ozodlula emhlabeni ngoba kusuke kuyisililo esiqhamuka kubantu abangasekho phansi othulini lomhlaba. Ngicela uphinde futhi ngichaze isiphethu ukuthi uma uphupha isiphethu ngabe kusho ukuthini. Uma uphuphe umlotha. Uma uphuphe umlotha ngabe kusho ukuthini? Uma uphupha umlotha kusho ukuthi emndenini yabantu abangasekho ulakade lukhona selwehlile futhi ngaleyo ndlela uma uphupha wena ubona umlotha uchaza kahle ngokusobala njengoba kade ubona umlotha kusho ukuthi bekade kunomlilo lapho obukade ushisa shuthi bekade kunolaka umlilo ubumele ulaka izinkuni suke zimele isifo esithize sukade sizoba khona. Ngaleyo ndlela leyo kusho ukuthi umlilo loyo ulaka selwehlile izinkuni lezo ezivuthile zapho zaphela kusho ukuthi naleso sifo kade sizoba khona sesidlulile ngeke sisenzeka sekuzoqhubeka kanje impilo ibe njengoba kade injalo ngoba konke lokhu sekudlulile. Ngicela ukuphinde futhi ngiqhubeke futhi kusho ukuthini ukuphupha izicathulo uma wena uzigqokile ukuthi ngabe lonto ibika ukuthini kuwena na. Uma uphuphe izicathulo ngokuhlukahlukana kwazo ke ake ngithi nje uphuphe ugqoke amateku ngabe kubika ukuthini lokho kuwena? Kubika ukuthi indlela yakho ozohamba ngoba nathi makwethu niyazi ukuthi iteku uma ligqokile yona nto ekwenza ukuthi noma uhambe ube nebalance ube comfortable noma uhamba futhi iyakwazi ukuthi wenze ukuthi ngabe uyagijima ngabe kuthiwa uhamba noma ngabe indlela iyahlela kodwa iyakwazi ukuthi inikeze ibalance ngokuhamba kwakho nangendlela wena osufisa ngayo ukuthi ufikelele kuleyo ndawo. Iyakwazi ukuthi ikwenze ukuthi
uhambe kahle ungabi nankinga. Akufani noma uhambe ufake ihili uhla entabeni noma uyinyuka, ikwenza ukuthi uhambe kahle. Kusho ukuthi ngaleyo ndlela wena uma uphupha ufake iteku, kusho ukuthi izinto ezobe zenza ngaleso sikhathi ngalezo zinsuku zizohamba zibe kahle, zibhalanse, zingakuhluphi, zenzeke futhi ube nakho ukuzimisela, kube khona ukuzimisela okuqotho nokuqondile ukuthi lento yenza njengamanje uyayenza futhi izoya phambili, futhi iya phambili, izophumelela. Uma futhi uphupha ufake ihili, ukuthi kusho ukuthini lokho? Amaqhoksi uma waphupha wena uwafakile, kusho uthini lokho kuwe? Kusho ukuthi-ke kuzokwenzeka ihili mhlampe futhi elihle nje kakhulu, elingalidala, izicathulo nje ezinhle okwazi ukugqoka. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi wena-ke esikhathini esizayo izinto ezobuzenza zoba ziyizinto ezithe ukuba sezinganyaneli eliphezulu, futhi uzokwenza lokhu ngokukhulu ukuzithemba, nangokukhulu ukuzimisela, nangokukhulu ukuthi uhambele phezulu. Yona yonke into ezobe yenza izoba isezinganeni nje, izinga lokuthi lento yenzayo ingcono kakhulu ngokwesimo sayo nangokwesitandard sayo, izobe yinto eseqopholweni nyana eliphezulu. Ube umuntu ozithembayo ngalezo zinsuku, ube umuntu othi noma enze into yenze ibe yinhle kangcono kakhulu kunabanye abantu, futhi ninawe nje noma uhamba uzithembe nesimo sakho, nabantu abakubukayo esiceleni ubukeke njengomuntu oyaziyo into ayifunayo empilweni yakhe. Ngokuhlukana-ke kwezinto ngokwenzeka kwazo, kuzoba umuntu ngalokho yena asuke efisa ukukwenza. Ake ngiqhubeke futhi. Kusho ukuthini? Uthola-ke ukuthi uthe wena ulele wabe usuphupha ugqoke mhlampe obhaqa, okusho ukuthi leyo nto leyo isho ukuthi wena esikhathini esizayo kuzoba nje lezi zinto ezincane, uthola ukuthi noma uzenza nje zizokwenzeka, kodwa futhi hhayi ngale ndlela leyo uthola ukuthi ifuna wena ibe sezingeni eliphezulu kakhulu. Bakwethu, iphupho uma ulichaza lichazwa ngale ndlela yesimo sayo, into esuke injengoba injalo. Mase kuhluka kancane esimweni semibala noma esimweni sento yona ukuthi isuke injani, kodwa isikhathi esiningi ibhekisiswe njengaleso simo saleyo nto njengoba yona isuke idalwe ikanjalo. Ake ngiqhubeke. Kusho ukuthini? Uthola ukuthi uthewulele wawuphupha wazibona wena ungcolile, ugqoke izimpahla ezingcolile, ugqoke nje izinto ezingekho clean. Ngabe kusho ukuthini lokho kuwena-ke? Ungazi futhi ukuthi ungcoliswe yini, ngoba ungayibonanga ubusebenza, noma uyibonile ubusebenza, kodwa kusho ukuthini uyibona nje ungcolile? Kusho ukuthi wena esikhathini esifishane esizayo kuzoba khona izinkinga ezizovele zikunamathele. Ngabe kuzogula iy'ngane, ngabe kuzoba khona iy'nkinga zemali, ngabe kukhona izinkinga othi usuka kule kube kunamathela la, uthi usuka kule kube kunamathela le. Kube kuningi nje kwenzeke, ungazi ukuthi hawu la bengithi sengilungisa la kusiqhama kwale nkinga, futhi kusuke kusho ukuthi usazonamathelwa izinkinga ezithi ukuba ninganyana, kodwa eziphathelene kakhulu. Ngabe ukugula, ngabe ukulahlekelwa imali, ngabe ukulahlekelwa impahla, ingabe nje ugulelwe ziy'ngane, noma mhlampe kugule wena, kodwa kube izinto ezidlulayo, kodwa nje suke kubala ukuthi usazoba nezinkinga ezithize ezizobe zike zithi ukukunamathela esikhathini esithize esuke siza-ke kuwena. Kwanamhlanje bakwethu ngicela ukuthi ngime lapho, ngizophinde ngibuye namanye amaphupho. Ngiyafisa futhi ukuthi nibhale uma ukuthi khona eningakuzwanga kahle, ngiyobe sengiyaniphendula nisale kahle.